Makhaya, ake sikhulumeni namhlanje ngeqanda ukuthi yini insebenzo yalo kwelikamoya, ngoba siyake sibone ukuthi iqanda liyasetshenziswa impela, kodwa lisho ukuthini iqanda kumuntu? Umuphi umuntu ofanele ukuthi alisebenzise iqanda ukulungisa iy'ndlela zakhe zikamoya? Iqanda-ke sike silisebenzise kakhulu kulabantu laba abasuke sebethi noma bevela ezimweni zokuthi bazobheka iy'nto zabo zikamoya, bavele njengabantu imithi engasabasebenzeli. Umuntu lona osekhungethwe yithunzi ngendlela lokuthi akasakwazi manje ukuthi uma ethintwa ngenyongo noma ethintwa ngemswane into ikwazi ukuthi isuke kuyena, okusho ukuthi ithunzi liyisimbelambela libambele, ishwa libambela lisasuki. Loyo muntu-ke kusuke kudingeka ukuthi kusetshenziswe iqanda. Iqanda silisebenzisa ngoba kuyinto lena emumethe umfutho wempilo. Umfutho wempilo ongakathintwa, okusho ukuthi lento imumethe impilo njengoba injalo ayikakathintwa umhlaba. Okusho ukuthi iqanda-ke lisuke lisamumethe i-energy lena epure, liphinde futhi libe yinto esamumethe i-potential yempilo njengoba injalo. Iqanda-ke liyimpilo qobo esaphiwa engekathinteki, okusho ukuthi umuntu uma-ke esebenzisa iqanda kwelikamoya usuke exhunyaniswa nempilo njengoba injalo, usuke ebuyiselwa kwimpilo njengoba injalo, exhunyaniswa nayo njengoba yenjalo esiswini sikamama, ezalwa kabusha enhlanhleni. Okusho ukuthi iqanda into ebaluleke kakhulu kwiy'nsebenzo ezikhona zikamoya, ukuthi umuntu ahlale azixhumanise nensebenzo yeqanda, ikakhulukazi uma kuwukuthi usuhamba ngesimo sokuthi noma uthinta imithi ayisakusebenzeli, noma usebenza uhamba uyogezwa ngemswane, ugezwa ngenyongo, awuboni umehluko, usuphila nje ethunzini lobumnyama obungapheli. Uke uxhunyaniswe nokuphila njengoba kunjalo, ukuze izinto zakho zimbuleke, zizaleke kabusha, ubuyele empilweni njengoba wawudalwe ngayo. Siyabonga.